Sanibonani, ngiyabingelela kuzona zonke indawo lapho kuyayifinyelela khona iphimbo likaMaphathe efika. Uthi uqhubile sengweni sibheke emkhondo njengedila kufinya ukayihamba ingena mnikazi Pondo zenkunzi eboleka isisahlaba. Bathi ukulahleka kwesakubuzwa intombi ngathi ulahleka kweshimane ebuzo kwamakhelwane abagayile. Bafethu ngicela ukushaya ikhwele ngimemeze ekuzona zonke izinkalo zaseGoli kubathandi bomculo ikakhulukazi umculo kaMaskandi. Nakubona bonke nje abathandi bomculo ngiyacela ukuthi ngomhla ka6 December sihlangane lapha eKahiso Stadium uyiqhathile baBdlamini iMzansi Maskandi Experience ngomhla ka6 December eKahiso Stadium. Bafethu ngiyacela ukuthi ningaphuthelwa nithenga amathikithi niphelele khona ngobuningi kuba kumnandi endlela esimanga. Nami ngizobe ngikhona ngoba Maphathe efika ngithi udumulo yabolekisana bengizoliboleka abafana abancane beke bekuwona ukuthi unjani uba udumakahle ukuthi unjani. Injalo nje bafowethu ayidibane khona umuntu athola ithikithi lakhe. Zonke izinza kahle ezakithi kahle izinza kabaza semzini abantu.